Ngiyacela Mfelase. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngiyabonga Mfelase. Uh. Haleluya. Amen. Engakuba ungathatha isicoco phakathi kwakho nale ntandokazi yakho lesilima sendodana. Awuseqede usuqede ukuthandaza? Useqede ukuthandaza. Yeah. Ngiyacela khuleka. Ngicela ungayi entabeni. Ngiyacela ungayi entabeni. Noma abantu bangangakuhlonipha kodwa akekho ngeke akuhloniphe. Akekho ngeze ukubukela phansi. Ngiyacela ngicela ungalithathi lolu hambo ngiyacela ungalithathi lolu hambo ngiyacela. Ngithi ngikwenzelani lokho? Ngithi ngikwenzelani lokho? Umvelase ubaba ongizalayo. Mangizokutshela nje ufike qathatha la ufike mathupha yena ngokwakhe wangitshela ukuthi usekulungele ukuthi angamukele le phezulu entabeni inhlala kahle. Kunjani-ke uma kunje manzi manti? Nalowo benimbuka engathi udelelekile manje useyathathwa nayo yiswa phezulu. Hmm? Siyabonga ma ngemkhuleko yakho. Kodwa-ke imikhuleko kaMthembi ingcono. Uyabona nje umyeni wami la usekulungele ukuthi angakhuphukela entabeni. Mm. Hayi. Namandla umkhuleko wakho ma. Namandla impela. Sikhombisa indlela egodukayo ke ntombi. Mama. Asambe mama sekukhulumela umama omkhulu le. Ngiyacela. Siyabonga ma. Sibongile. Velas. Ah, sithandwa sami. Oh, maqhawe. Ngiya ngiyabonga kodwa. Ngize ngizobuya ngikubone. Ngiyabonga. Yazi Mvelase. Ayikho into ezolunga ngokuthi uhlale la. Angihleli nje maqhawe. Ngiyezwa ukuthi uyakhuleka Mvelase, kodwa uyazi ukuthi kumele wenzeni. Maqhawe. Yini yini engakazi nje ngiyenze? Ufuna ngilonge ngiphinde into eyodwa. Into eyodwa nje ebesilokhu siyisho. Sinoma. Qhubeka uzame. Ukhulekani ungumfowenu. Ukuphela kwakhe futhi. Mvelase ungamvumela kanjani ukuthi anyuke leya ntaba ungazi ukuthi yini emlindele khona? Esikhathini esiningi uyazi abantu ba bangifakela ingcindezi enkulu kabi. Empilweni umuntu uyayikhethela. Angena uNkulunkulu maqhawe. Yize ngifuna ngifisa ukulungisa yonke into, angikwazi ukulungisa yonke into. Kepha ungumkhululi. Lesi simo ungasixazulula. Velase, ungakulungisa lokhu.